Alright bafethu, as Moja Love Channel 157 sise Orlando East manje sizobona ugogo nesizukulu esihlupha kakhulu. Umafika hayi ngiyabaza abomafika abaningi vele bayahlupha. Yabona impilo inzima. Impilo akusukuzalwa uyadla, uyageza, uyalala. No. Kunento eziningi ezenzakalayo ezidinga ukuthi sibambisane singabantu. Each one teach one and each one teach all. Ubhalele ugogo. Sifikile sizobona ukuthi siphuma kanjani. Sasemncane lo mntwana una 8 years. Uya ngamasavana esikolweni. Amahabi liyakhona ngaphakathi. Kuyatshontshwa nemali. Uhambe ebusuku uyagalavanda. Ithi nginganika istory song ngisireserve niziswele ngawena amahlebe nizibonele ngawena amehlo. Tata Professor King Manamu Danki asibonga kulenda. Mina ngubusisiwe Zondi. Mina ngugogo kaMafika. Shuthi inkinga yami noMafika, uMafika seke yahlupha. For sure uMafika uqalela ana 5 years. uMafika uyahlupha. uMafika uyahamba kahle esikolweni. Makabuya nje esikolweni akhumule. Mhlawumbe ukhanda ukudla umuphi. Is gone ahamba uMafika. uMafika ahamba. Ngabo 6 yakhangela uMafika akatholakala, 7 akatholakala. Hayi size simbone seqhamukela. Maqhamuka uthotha uqhamuka ngabo 9 10. Hawu Mafika uqhamuka phi ngalesi sikhathi? Hayi akakhulumi kakhulu vela athi bengiyodlala. Mafika beyodlala phi? Athi hayi bengila emagroundini. Hayi bengingale eMpambana. Empambana ndala kuvalwe dala bodubana isikhathi. Hayi bengiyodlala. Ukumshaya ngiphika ayikho ingane engangena ngo10. Hayi usuku olodi lokho ilandelana bese ucabanga ukuthi inhle. Uyabona? Ayikho inhle social work. Nawo abantwana bakutshelwa ngeke uba discipline kanje. Kufuneka imithetho yabantu ayifani noma ngabe kuthiwa uyazi ukuthi Mafika akana mama akala. Kodwa kumele simfake phansi kwaleso simo ukuthi akana mama yithi abazali bakhe. Masisendlini singabazali bakaMafika. Uyabona? Indaba yokuthi Mafika ngeke zonke lezi ingane mina ngikhulise ngiyayishaya manje sinabo 14 ngiyayishaya zonke endlini. Uyabona mazenza into wrong. Mncane ke lokuthenga ngena nini 8 9 10 incane lengane mangangena amaphosi ingene namaphosi athi nithi umntwana ukuphi soyenza kanjani wena mhlambe social kuyithatha wrong kanti ayikho njalo. Igama lami nguZikhona Mkhwanazi. Utshontshela ngisho abothisha esikoleni yena uhlakaniphile but kodwa khona izinto ezenzayo esesikhathi uyababhulisha abanye abantwana babuye bazoletha icomplaint endlini qhaka abanye abantwana imali abadlela ikhaftini zabo izinto ezinjalo thatha incwadi zabo. Sanibonani njani? Siyaphila nathi. Siphuma eMoja Love Channel 157 kungwana wathwenya. Siyazi ukuthi njengoba sila asizanga ngeindaba ezimnandi. Umama ubani? Mina ngubusisiwe Zondi. Ubusisiwe? Usisi? Uzikhona Mkhwanazi. Uzikhona? Okay. Nami ngihamba nobhuti ngapho uzazi introducer. Ujiyane nomqondisi. Kudabukisa kakhulu kubhlungu kakhulu thema sizwa ukuthi umntwana esiza ngaye una 8 years. Sike sixake ukuthi siyocala lapha isigcine kuphi. Kodwa ayithi ngivula itafula nesichazisele ukuthi kungani sela namhlanje. Ishuthi into ebangela ukuthi nibelana namhlanje uMafika uyahlupha kakhulu. uMafika igama lakhe? Yebo uMafika manakhe. Mafika ayi2 Mafika impilo. Yena ubiza ungidi ke ngoba like umzukulu wami. So uMafika uyahlupha sengimkhuze kaningi, sengimshaye kaningi and ngiyabona ukuthi kumshaya kwami ngizogcina sengimlimaza and kusese umntwana omncane. uMafika akakhuziki. Yabo Mafika uyahamba athi uyodlala. Mangabe kuyi-weekend noma ikole evali uhambe kuseni ngo8 yeza yobuya ngo9 10 ebusuku. Yabo and akufanelanga njengomntwana omncane ukuthi angaza yobuya lesi sikhathi. Makabuya ke nami njengomzali ngiyangibona ngithatha into ngimshaya gcina ngibona kugcina ethi ngathi ngimshaya kabi manje.
ngizoze ngigcine sengimlimaza uMafika yabona njengoba sengimshayile ngabona ukuthi lento kungcono ukuthi utshela umntwana wami awudlulisele phambili ngibona uhlelo lapha kuMoja Live ngathi lulungisa abantwana mhlambe naye bazomlungisa ngoba usesemncane ngoba uMafika abazala kanabo boyithiwa abanana yithi nje usisi wakhe nogogo wakhe ukhuliswe yimi nomama wakhe omzalayo wakhuliswa yimi naye washona ke nogogo wakhe kanjalo washona basala nami ke esesemncane khulele uzalelwe lana kimi mani Mafika uzalelwe khona njengoba sekangaka and then uMafika ukhamba kwakhe simbuza udlephi akadla udlephi makabuya athi usuthi udlephi uMafika seqala isiteji sokubheka hayi Mafika sewuyabheka ungaka ebusuku bengalela amakhala ayaduma amakhala wakhe adumbe mayiduma hayi mani nginothisa ngiba ngithi ngiyavuka ngiyambheka ebusuku ngibone kulunguza igazi la ekhaleni no man lo mntwana akhambe kahle hayi ngitshela umkhulu wakhe hayi mani lo mntwana njengoba lokho ngabe lo mntwana uyabhema Mafika wafika one day wafika namasavana esikoleni kwabothisha Mafika ungaka amasavana imali uyithathe aqamba mangathi imali inike omkhulu ana 8 kanjalo kanjalo mayifika umistress uthi isavana sekayivulile enye isebhekini athi bewuyiphuza nabo bandi isavana le athi hayibe ngiyiphuza nabangani ba imali uyiphobani mina ngithathe kumkhulu wami bona bayihlanganisile bayikole yabona imali hawu bayaza bazali bakhuduza namasavana esikoleni hayi abazi shuthi nje baze bangibizeke esikoleni babize bazongichaza mafika imali uyithathe hayi besambe siyikoleka sayihlanganisa sathanga utshwala uphi yena asazi ngathi ugcina hambe nobhuti khona ngaphandle khona ngaphandle Kama nami Mpilo isibongo sami uNgidi ngihlala nogogo nomkhulu nabosisi bami njengoba ugogo abhalele ngwana kaThenya ngoba ngihlezi ngihlupha every day ngene ebusuku Mafika yebo waye uhamba ebusuku ngisuke ngihambile ngiyodlala uyahlanya ungadlala ebusuku udlala until isikhathi sini uzobathi kuyadlala ebusuku usuku udlalana ebusuku wena suke ngale next door yini osuku udlala ebusuku ngibone ubaba ma-orange nomqondisi ngilokhu ngithukile ungaphuma la ngo-8 ekuseni uzubuye ngabo-10 ebusuku yini lo suku udlala emini sisuke sidlala ibhola nabangani bami ebusuku usuku udlalana ngiyakubona emini usuku udlalana ebusuku nilibona kanjani ibhola ebusuku nenzani sihlalele nihleli nisihlalele ukudlala nokuhlala kuyafana endlini kungenwa sikhathi bani ngane ngo-6 manje waye ungangeni ngo-6 mase bafuna ukuthi ngibuya ngo-6 mase bathi ngibuya Mafika mase bangashona ngingena ngo-10 or ngo-8 khuluma wena yeyi khuluma manje mamela la waye ucela uhambe uyocela imali ukuthi ufuna ukuthenga amagwinya ngisuke ngilambile awutholi ukudla endlini ngiyakuthola manje ulamba kayingakhi kanti wena waye ungenzi ukuzodla endlini uma ulambile ngiyazi ungasuthi ngiyasutha mase ngiqeda ngihambe ngiyodlala awazi endlini uma usulambile futhi ngiyazi waye usuke erenkeni uyocela imali lutho ungasitsheni ukuthi lamasavana lawa oyenawo esikoleni uwathenge kuphi ngathenga amasavana uwathathephi ngidlalela nothisha uthisha ayithatha serious bengidlalela nothisha uthisha ayithatha serious udlala kanjani nothisha umtshengisa isavana udlala cha ngingayiphathanga bungayiphathanga hayi wena uthisha uyahlanya gogo nangathi ubengayiphathanga isavana hayi nami ngabuza impela ngathi isava bathi wayebona ngamehlo leyo savana gogo bafika ngithi cha mina ngathola sebedlulisile uyasengisho ukuthi isavana uyibonile cha ngibonanga wawuyibonanga wena utsheliwe ngayo mawuthi ubudlala nothisha ubudlala kanjani ngesavana utheni kuthisha uma udlala awuyiqale phansi le ndaba siyizwe thisha thina sinemali izolo sahamba sayothenga amasavana beninemali izolo nahamba nawe uthenga amasavana into ongayitshela uthisha leyo uphuza isavana wena cha uke wayiphuza ungaqamba amanga ungangikhohlisa uyabhema mawungiqambela amanga sizoxabana uyabhema khuluma iqiniso ubhemani yapi umncane so uyithathaphi hapi angithi sisi wami mekanwe happy untiki lo malume mekamkhomba
gogo babhema isavane khona babhema ihabli khona la ekhaya. Mafika achazele ubaba lento obuyibhema nomngane wakho liphezulu. Lethengiswa ubaba kamngane wakho. Ungakhulumi ngamahabha, anibhemeli lamahabha. Amahabha yini yona la ngiyazi phela nje. Lokho kungamapipe. Kanti Kade kukhipha imakaleni. La ikhaya. Bayibiza lenye ibhemayo. Ubhemile ihabli nani? Ethengiswa nje ubaba kuphela kamngane. ile ncane. Bayibiza ukuthini leyo? Angazi. What's that? Awukwazi ukuthenga into ongayazi ukuthi Ichuf. yini le. Ichuf. Uba lokutshela ukuthi labo chuf nalabo happy bayenzele abantwana abana 8 years. Ngekho ngitshelile. So uyifunda apho na yonke lento. Ngayifunda kulwazi ngithi ani. Ubani ulwazi? Hleli la emkhukhwini. Okule mikhukhu nje. Ngiyabhema ngoba bolwazi bangifosta. Balokho ngithi waqala la emkhukhwini. Bathi mafika thatha ngathi angifuni yena bhema. Ngisengiqeda ulwazi angifakayo nomlomeni ngenkani. Mara awuboni ukuthi uzokhula uzograduate kancane ubhema insango kancane bese sobhema idakamiso. Wafuna ukuqeda impilo yakho usasemncane so. Yeah? Khuluma. Kuku. Ushushwa yini? Yini inkinga yakho mfana? Khuluma. Tshela namhlanje sifikile singababa bakho. Yini ekuhluphayo emphefumulweni? Ongazange wayikhuluma ekwenzisa zonke lezi zinto ozenzayo. Khuluma Come namhlanje. on. Asixoxe. Asuzu. Ngithi abangani bami bajwayele ukungishaya. Bakushayelani? Bangangishaya for ukuthi mina ngabhamuza ibhola labo. Babhamuza ibhola labo. Manje Yeah. yini lento yenza ukuthi ubheme? After maqeda ukuthi bafuna ibhola labo libhamuzile. Ngiyazazi lezo zinto lezo nami ngiyengaba umntwana dala sibhamuza amabhola siphula ama-window. Good, and then so le into ekuhlukumezayo le. Nani futhi? Yini enye ekuhlukumezayo? Akukho Ungasabi khuluma. Sila kunye. Awukho kunye? uphu babakho. Ngazi. Awumazi? Uphu mamakho. Mama washo. Washona. Uyamkhumbula? Nokumcabanga Nokumcabanga mase sidlala ibhola emagroundini. ukuthi ngabe ukhona. Uyoba yini mokhula? Please. Boys. Okay. Manje akusamelanga ube stowed ne? So that uzoba iphoyisa eli-right elizobopha hayi eli-correct ngoba uzobaxolela wena abayenza ukustowed ngoba nawe ustowed self. Ne? Asawafuna amaphoyisa correct. Sifuna amaphoyisa azobopha. Angithi? Lokho esizokwenza kona manje kuyochaza ukuthi wena uzithola unecala futhi uyazisola. Uchaza ukuthi soze uphinde futhi uhlukumeze umphefumulo kagogo. Angithi uyazibona ukuthi awunababa awunamama. Usele ngalogogo angithi? Makangahamba yosala nobani? Yazi mina isifiso sami nomafika kusukela nje namhlanje. Ishangazi ngenza kanjani. Yazi angazi ngenza isifiso sami nomafika ngifisa ukuthi umafika afunde, umafika akhule. Ngani ngoba umkhulu wakhe ozalana nomama wakhe no akubasena family sekuhuye yedwa. Mafika mangakhula aye phambili. Mafika masingathi thina khona la sizomthatha simuse khona ngabe nathi siyomlahla. So akufanele siyomlahla ngoba sefana ne-last born ya. Sisi bami nomkhulu. So impilo ngeke isaba khona ngithi? Ubahloniphe. Yiba abazali bakho yazi? Ngoba bahamba la emhlabeni uyohlala ebridgini. Ufuna ukuhlala ebridgini? Ufuna ukuhlala ejele? Uzoya. Bahloniphe. Imfundiso zabo zibalulekile kuwe. Konke abakutshela kona abakucela kona ukuthi ukwenze. Uzokhula kahle ube iphoyisa eli-right. Siyazwana? Ya manje singena ku-punishment. Ngicabanga ukuthi basezongithatha bangise ku-boom camp. Funa sizwaneke mfana wami yes? Ya, sizoxabana size sixolelane namhlanje.
namhlanje siyakupheka wenza into yokuthi namhlanje. awuphinde Soze